Ish. Ngiyabheda ngala. Mangane yami ngilahlile. Angiqashwe. Kade ngifesa. Yonke into mina ibhedi. Ibhedi. Ish. Nkosi yami. Ish. Hayi impilo nje. Life vele yawazi nawe. Yes. Hello? Yebo, ngoba sikhuluma nonyawo liyamchitha sibhekile. Ya, yimina lo. Oh, lo ezofesa efaka i-CV. Ya, lo ezofesa ngafaka i-CV. Ithini i-blocks inkampani sifuna ukubona kusasa ekuseni. Niyangibiza kusasa? Yebo, interview. Ngizo-interview. Yebo. Sengiqashiwe. Oh, ngizoqala ngilokhu okay, hayi ngiyanizwa. Ngiyabonga. Vele umsebenzi weyitina. Ngiyabonga. Hawu. Yes. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi ubekini ngami. He. Hello? Yebo bhuti, ngabe sikhuluma noShimane Njongo? Imina. Bona kusasa ku-interview. Awu, lo msebenzi we-security. Imina we-MCV. Oh, ngiyangibiza kusasa. Ku-interview. Hayi, ngikhona kusasa kuseni nje. Hayi ngizovukela. Sure. Hayi bo. Ngiyangididaki lokho. Ha. Hayi, waze ngifone ekhaya. Ha. Ish. Hello baba. Yebo ndodana. Ngiqashiwe. Kwakuhle ukuzwa lokho. Ngikwi-interview kusasa. Yeah. Short time. Ukhanyisa impepho lapho time yabo ukuze ngibe mnandi. Short time. Yes, ikhathi bokuphila kamnandi ke manje. Ha. Hayi. Angilali ngiyabona. Olami ndlela. Khanyisa indlela.